Wobashana kushubile wobashana la wobashana kuhlangene inkunzi malanga wobashana oDalmede ogandaganda baseningizimu neAfrika wobashana wobashana la kuhlangene ama top dog la wobashana izinja ze law enforcement wobashana akudlalwa la wobashana awuncengwa utsotsi umthangala kukhalwe ngaphakathi wobashana athe bye wobashana khomuthi ufithi khuluze ngesilevu phansi imbongolo wobashana kubande ipayipe ekhanda kuhlala ibhuzu la kuthiwe hey wena mhlathi kanyoko uzama ukwenzansi ukusabaza umcopho hayi kushubile wobashana izinkunzi lezi oXolani umfoka Khumalo wobashana noNhlanhla umfoka Mkhwanazi wobashana uCommissioner waKwaZulu Natal wobashana wobashana bahlanganisa itulo la wobashana lokuthi bazobhekana kanjani nobugebengu Ngiyabasiza wobashana ukuthi nathi siwumphakathi sibambisane nabo wobashana singabenzeli phansi wobashana ngoba zisimele leinkunzi lezi wobashana Khalendoda la womshana ithi lonke leli site elingapha angisalizwa womshana Zibhizi lezi zixoxa naye umfana wobashana zimbubulisa umfana zimkhulumisa umfana wobashana kushubile akukho ukubambisana womshana ezweni kodwa ngiyayithemba le collaboration wobashana ngiyayithemba lenhlanganisela isazohlolonto wobashana lo Plarum Thuqa sibhuti sengivele ngabhosha